baby mina ngilambile shenyazi ngilambile ngicela wenze plan ngoba mina ngilambile. Baby yazi nami sengiyazi ngicabanga ukuthi umntwananyana mina. Singizwe ukuthi something nyana la ufuna. Yeah baby ngiyayithola le nto aniyeza manje ngicela ukuyithuma nje chips. Baby, kanti kuphi intwana yakho? Kanti uthume bani? Wathi isikhathi eside kanje. Mina shimini angazi ukuthi into ongayiza ngilambile. Eshiyo baby yazi intwana ngiyazi ku. Ayinama isihamba isikhathi eside yazi. Bani isikhathi? Kwanungu manje. Isikhathi sesihambile yazi. Athi ngizama ukuyibheka. Ngoba konke isikhathi. Yazi intwana ngithuka. Eish. Ngisola ngathi ngithuma iphara yazi. Eish. Eish. Ambekanje. Le ntwana ingenzani manje? Eish. Oh. Uthuma iphara kanjani? Awungitsheli lo ukuthi uphara kanjani? Hayi mara nawe izinto zenzayo. Ngilambe kanje. Mina shimini ngiyahamba shimini. Mara baby uhamba kanjani? Angihambi. Ngizozama ukwenza iplan yazi ngihlale ngihlanganisa bese. Angicela ungahambi.